Inkosi. UMaGotshana kwababikayo ukikithi nje kuphela namhlanje enkonzweni edlule lapho bazalwane. Njengoba-ke liwusikhwama wenu bazalwane. Uba umphostoli uye wacela ukuthi abasentabeni la ekhaya ababhalise. Ukhokhile awukhokhanga. Indlela engibona sibaningi ngayo kodwa phela sabancane kakhulu. Sibalekelani na babhaliswe? Mina nginengane eyodwa noThamtham. Kumele ngibhale uThamtham nami ngizazi khona. Makhona esithathu yami ingane kumele ngizazi ukuthi sikhona sitathe zami. Mangithenga udrink indlela ngizodla kathathu uma zibathathu. Ngizophuza kathathu futhi kanjalo. Manje umzali bezobhalisa iyedwa abe ney'ngane eziwu-five. Thothi umzali akazukudla, iy'ngane zakhe zizoshera lesigubhu esisodwa sikadonki. Kuzoba kuhle bazalwane masenze njalo. Kuzoba kuhle bazalwane. Ngiyaxolisa ngisho ngisho kanje. Kuthi umzali ongabhalisile aney'ngane eziwu-4. Thothi ingane zonke lezi ngane zakhe zizoshera lesi sigubhu. Ngoba senze ukuthi sithenge umthamo wabantu ababhalisiwe. Ngiyacela bazalwane. Lithi izwi asizamele ukuthula, angithandi ukukhulumela safuthi. Lithi asizamele ukuthula, uma singenakho ukuthula ngeke sayibonga inkosi. Ngiyacela bazalwane. Ngidlule futhi. Kuno-50 rand abakhokhwayo la ekhaya, isikhwama sala ekhaya abakhokhwa muntu kodwa futhi sigcolile. Bazalwane ake senze njengabanye abazalwane, sibakhokhe lawo 50 rand. Angisho ukuthi sinabo, asinabo, kodwa lawo 50 rand sibakhokhe. Mina nje ngiyakweleta, ngosikhwama nje ngiyakweleta. Kunenyanga engayikhokhile. Okwesi-4 kunaleli viki. Uma usuzazi wale entabeni uyabhalisa kuleli viki. Uma usuzazi wala entabeni uyabhalisa kuleli buku linemininingwane phakathi. Ngiyacabanga uma uwodwa ungabhaliwe mhlawumbe usazobhala. Uma nje usuzazi wala entabeni uyabhalisa noma usuzazi ney'ngane zakho ukuthi wala entabeni uyabhala leli bhuku ayethi ubhale wena wedwa shuthi iy'ngane zakho akusiza sentabeni ngizolibeka lapha ya ozazi ukuthi usowala entabeni ubhalise uma esezazi ukuthi wala entabeni. Ngiyacela bazalwane ake senze ngasenzela inkosi sizenzela thina. Ngiyacela bazalwane nokubhalisa, ngiyacela nibhalise ukuthi ukhokhile awukhokhanga kodwa bhalise. Sazi sesinabazali abawu-1000, siwazi sinabazali abawu-40, bathi sinabazali abawu-100 abala ekhaya elikhulu abangabhalisile. Angingeni ngasekukhokheni, ngisho ukubhaliseni nje kuphela, ulethe nje igama lakho kuphela. Jesu Kristu inkosi. Ngiyacela bazalwane siphakameni sonke siye enkonzweni yendumiso. Ngicela sisithule siphuthume enkonzweni yendumiso.